manje. Sithokozile bazalwane ukuthi sizovuthelana lezo kaNkulunkulu. Ngicela ukuqala phambili sivala amehlo masithandaze. Mawubeke lo mqondo wawukhona uJesu Kristu esimo sokuba uNkulunkulu kodwa kashonga ukuthi kuyinto yokuphangwa ukulingana nokubo. Wehla uthatha isimo sokuba i7 slave wabanjwa phansi kwesono, even nokufa wazofika ekufeni bazalwana. Wathatha ukuphila kwakhe wakubeka ethuneni, waphinde futhi wakuthabatha. But into engihlukumeza kakhulu ngifunda ukuthi uJesu wayengenani ithuba ayizobekwa kulo. Wayezovela ngcwatshe nje njengawo wonke umuntu, ngoba kwakungekho umuntu kuba priest nakubaFarisi owemfuna uJesu. Abafundi babengenamali, babephuwa, but oJohn behlele esiphambanweni noMaria balinda uJesu bengazi, besaconfuse abafundi ukuthi bazomthula kanjani uJesu esiphambanweni, ngoba ngesikhathi uJesu elenga esiphambanweni kunamazwi awashawo. AkuLuke chapter 23. Luke chapter 23, sizofunda verse 46. And when Jesus had cried with a loud voice, he said, Father, into their hand I command my spirit. Having said this, he gave up the ghost. uJesu sewakhulumile lamazwi wenze njani? Khona into ayishoyo before asho lamazwi athi it is finished. Umethi it is finished bazalwane, umini ukuthi I have completed in the plan of salvation uNkulunkulu ayinikeze yona. But after session amazwi elenga isiphambanweni uthi uJesu, Baba, ezandleni zakho ngiyawubeka umoya wami. Uma esewubekile uJesu umoya wakhe bazalwane, wagebisa ikhanda kanjani? Walala. Mawufunda kuthiwa kwakuyisikhathi sokungena kwani kwamahora angcwele. Njalo waIsrayeli makuzongena isabatha kushaya utrumpet.
abazalwane, they blow the trumpets, ntambama. But bashiya umnikazi wesabatha esiphambanweni. Uma bemshiya esiphambanweni, bona they rush ukuyowenzani, ukuyogcina isabatha. Umprofethi mebhala uthi alikho isabatha elibuhlungu njenganaleli esekela bakhona. Ngoba la sabatha libuhlungu bona bonke abantwana baNkulunkulu nakubona bonke kade ngumthuku uJesu. Kwenzeka into engakaze yenzeke naphambilini. The time behlangana kwi-worship center kanje ngesabatha bayafika isihenqo sethempeli sinjani sidabukile. Bakwazi ukubona ngale, babona i-Ark of Covenant ney'ngelosi lezi ezibekiwe zamagolide ezisibekile igazi likaNkulunkulu. Babuzana bodwa bebehleli, yes umpristi wenza ama-services akhe okuhlabimvu. Wonke ama-services abawenzayo, the time benza ama-services, abantu bayabuka ngale kwi-Most Holy Place, into engamaze yenzeka. If they worship uNkulunkulu, i-Most Holy Place isuke ivaliwe. Ngoba akekho ovunyelwe ukubona ngale. But that day kungenisa abasekuseni bezongena bezoworshipa bafika isihenqo sidabukile. Yethu uJesu kade lenga izolo esiphambanweni. uJesu bekade lenga esiphambanweni akanamuntu ozomthula. But kunabazalwana abawu2, uJosepha noNicodemus, abathula isiphambano sikaJesu, abathula uJesu esiphambanweni. Abafundi besahleli la esiphambanweni bebuka uJesu elenga esiphambanweni kungekho umuntu. Abapriest bathi uJesu akafanga, but u-acte as if engathi ufile. Ekwenzeni lokho bathi isoldier ngenxa ukuthi amaRoma aconfess bathi yebo uJesu ufile. Ngenxa ukuthi abawaphulanga amathambo akhe ngoba basayevela uJesu esenjani eselele ethuneni ngakithi esefile esiphambanweni. Umefu uJesu esiphambanweni ukuze confirme ukuthi uJesu ufe ngempela. Kunento ekumele yenzeke. Isosha kumele limgwaze kuphi la eceleni ngakithi. Limgwaze ngomkhondo ukuprova ngempela ukuthi uJesu njani ufile. But abapriest nabafarisi abavanga bakholwa ukuthi uJesu ufile. Even uPilato, he didn't believe ukuthi uJesu ufile. But uPilato wakholwa sekufika bani? Sekufika uNicodemus noJosepha bezofuna umzimba kaJesu. But bawuthula umzimba kaJesu esiphambanweni bawehlisa abazalwane. uNicodemus wafika neperfume ebizayo. Why anointa anointa umzimba kaJesu. Remember, the body of Christ is naked, meaning it is full of sin. Our patient is on the same sonke bazalwane. Then they anoint Jesu bamanointa bamkhava ngamalineni ukuze abe liphunga elimnandi ba ngoba isolo sinjani siyanyanyisa bazalwane. Bamanointa Jesu ngoba uJosepha uJosepha wekumasanhetheni phezulu wekuyikhundla eziphezulu zabapriest. uJosepha ngenxa ukuthi wayeyithengele ithuna ngoba yigwile abazalwane. Ngenxa ukuthi wayeyithengele yena ithuna la iseduze nala uJesu abethelwa khona. Ngenxa ukuthi wayeyithengele ithuna wathatha lelo thuna wabeka uJesu kulo. Imagine uJesu methulwe esiphambanweni akanayo indawo yokubekwa. Ngenxa ukuthi njengoba bethele senta abazalwane, ifisela libethele senta kuthiwa ilona eliyingozi kunawo wonke amasenta. So njengoba uJesu bethele senta akekho umuntu ozomthula, but uNkulunkulu made a way. Ngokuvuma kaNicodemus noJosepha bamthula uJesu esiphambanweni. Bamehlisa, bam-anointa, bamfaka ethuneni. uJesu bazalwane kunento eyenzeka before afike ethuneni, before athulwe esiphambanweni.
uthe uJesu eselele esiphambanweni eselenga kunesosha elakhulumayo niyezwa lathi uJesu ube indodana kaNkulunkulu. Ugcwele isiqubu, wonke umuntu wabheka amehlo ukuthi ubani okhulume lokho. Babuka isotsha ukuthi yilona elisho ukuthi uJesu indeed he was the Son of God. Qhubeka. Verse 47. Now when the centurion saw what was done, he glorified God, saying, certainly this was a righteous man. Same social bazalwane. Ukuthi lithi uJesu ngempela beyindodana kaNkulunkulu. After bazalwane amadimoni ayingozi kakhulu. After amadimoni esesukile kubantu, uJesu selele esiphambanweni. Abantu babuyela in their senses. Sebephinde emuva, inhliziyo zabo zibuhlungu ukuthi simbulele uJesu. But uyazi nento eyenziwa uJesu. Umethi mawubeke lo mqondo bazalwane, ungasicabangeli wena wedwa. uJesu bazalwane noma esefile he still saves. Niyezwa bazalwane? Usave isosho oqala, elele ethuneni. Sekuqalile isabatha. Wasave isosha lilenge esiphambanweni. Waphinde futhi uJesu labantu laba kade bemthuka. If ufunda inspiration, ithi labantu kade bemthuka uJesu baphenduka. Niyezwa bazalwane? Babe amongst the 1,000 abaphenduka. If uPeter seshumayela bazalwane. Ngoba umbuzo uPeter uthi Peter senze njani? Ngoba bona babethi give us who? Barabbas. But singamsinikeza bani? uJesu. But still uJesu he gave them a chance. Inhlobo yothando bazalwane. Ukuthi abantu sebethuke kangaka. But you still giving them a chance. But baphenduka bazalwane, you find them in heaven. By the way, umuntu abaKristu bathumela uJesu, abathumela abasosha ukuthi uJesu abamgwaze kuphi? La eceleni. uJesu mebemgwaza la eceleni elenge esiphambanweni. Ukonfirm ukuthi ufe ngempela kuphuma ini? Igazi nani? Namanzi angithi. Uthi umprofeti ukuphuma kwegazi namanzi uJesu la ngaphansi. Uprove ukuthi ufe ingqondo yakhe limele. Niyezwa bazalwane? Ibhlungu ngale ndlela ngenxa ukuthi ufe ingqondo yakhe imental yakhe wayephatheka kabuhlungu uNkulunkulu. But he still shows love. Indlela uJesu afa ngayo esiphambanweni. At the same time uqhamuka uNicodemus bazothula umzimba kaJesu. Bemthula uJesu bambeka ethuneni balivala ithuba. Bafika abantu bazalwane. Angithi uJesu lele. Yabona ipresence kaJesu mayingekho bazalwane. Kuba khona ukuxokozela kubantu. Bafika abantu ngakusasa bazalwane. Bezofuna uJesu, besabathi bazofuna uJesu. Labantu bafika nezingane ezigulayo. Abantu abadala abagulayo, abanye abakwazi ukuhamba, abantu bafuna ukuhilwa. Base banoka kwisanctuary, banika kwisanctuary, hayi sivuleleni. Sifuna uJesu. Sifuna ukuzolashwa. Abafarisi nabapriest kufanele manje baphendule ukuthi uJesu. Yethu uJesu sethuneni bazalwane. Ulele ethuneni ngesabathi. Yisabatha njalo njengoba sekukhona ukuxokoza la ngesabathi mina uJesu akasekho. Sekukhona ukuxokoza uJesu sethuneni. Njengoba sethuneni uJesu abantu bafuna ukuzosindiswa. Phela akekho umuntu oseke wasindisa njengoJesu. Akekho umuntu oseke wenza healing njengoJesu. So abantu bayaphusha baze kwafika amasosha kwayiwana amasosha la seRome. Iwona azafika azosiza ukugudluza abantu ngenxa ukuthi babe sebefuna ukungena ngenkani befuna uJesu. Inkinga abafuna kwapriest babablame ukuthi nimbulele uNkulunkulu nini. Nimbulele uKristu. Sifuna ukusinda asiphilile. Abasazi kufanele benze njani. Baphendule bathini? Ngenxa ukuthi bambulele bani? Inkosi yethu uJesu. Bazalwane, ngesenzo sethu nathi siphinde sikhetha kabusha uJesu over and over again. Yethu Jesu sinikeze ithuba. Akekho umuntu angamnika ngithuba. Even nabangaphandle abangakholwa uNkulunkulu sobanikeza ithuba. Akekho bazalwane. Akekho noyedwa uNkulunkulu angamnikeza ithuba. The King of Glory bazalwane. Wehla ekhaya ezulwini wazoba yinto emhlabeni
yokuthi nje ahambe nyathelo azangabi nayo indawo nje yokubekwa ethuneni. But uNkulunkulu prepares a way for his son. Yet emhlabeni kuyakhalwa ezweni liyarejoice lethamu uJesu elala ethuneni esiphambanweni ethi it is finished. Ezweni they rejoice ukuthi uSathane uqoshiwe ngeke aphinde abuyele ekhaya ezweni. Yabo ufuna inspiration uthi uNkulunkulu uSathane bengavela umbulale kalula. But inkingi ingelosi ne-universe uNkulunkulu ayicreate abantu abacreate kwi-universe. Bebezohlezi uNkulunkulu bamoshipa with fear. But the seed of sin izohlezi ikhona kubona. But uNkulunkulu for the sake ukangazalana, for the sake of human, for the sake yabantu, uthi uNkulunkulu for the sake yabantu uSathane unikeza probation. Ngenxa yenu uSathane uphila ngenxa yenu. Nezazalana. Ngiyangizwa. uSathane uphila ngenxa yenu. Uthi uNkulunkulu for the sake of yabantu uSathane wayeka ukumbulala. Ngoba uJesu lena esiphambanweni the time ever uSathane wayexoshwa phansi kwethu. So uNkulunkulu has the power to go and devour uSathane ngomlilo. But uNkulunkulu uthi ngenxa yobaba. Ngenxa uSathane uyaphila. Imagine what uSathane is persecuting us daily. Zonke insuku uSathane uyasibulala. Kodwa uphila ngenxa yethu. Ngenxa yethu uSathane unikezwe ithuba lokuphila. Lokuthi lungile establish your kingdom njengoba wenza. And yet thina sikhetha ba. Choose the giver. Namhlanje uNkulunkulu asikhethe. He's still giving us a chance bazalwane. Asimkhethele uJesu. NjengoNkosi nomsebenzi. Yonke into uNkulunkulu ayishoyo asiqale ukuyenza. Niyezwa bazalwane? Yonke into uNkulunkulu ayishoyo asiqale ukwenzani? Ukuyenza bazalwane. If singayenzi uyobe thina sivumela ba. Sithi hayi Lucifer sihamba nawe. Abantu mabephusha befuna ukungena bahlule kuphenduka. And then abapriest banamakhanda aqinile. Abafundisi bezulu i-leadership banamakhanda aqinile bazalwane. Banamakhanda aqinile. Uyazi benze njani? Bathi uJesu hamba yogana. Ngoba uJudas bakhumbula manje ushiya uJudas. Lawo manje ushiya uJesu. Ukuthi wayeshilo ukuthi uzovuka after 3 days. Ufuna ukuthi manje la Jesu ayogadwa ke manje agade usamavuka. Ngoba amasosha ahleze afike la baqamba manga amasosha afika iphikise lona. No, ayikho. Fenge mbele. Even uPilato wakhona ngoba sekufika uJosepha ukuthi uJesu ufenge mbele. Wayengakhona ukuthi uJesu ufike. But makuhleli kanje wonke umuntu uMkristu enzinto yakhe akekho khona umKristu mayelana nemvu. Sikushaka ukusika kwemvu wonke nje lama services ayenziwa ngeSabatha. Wonke umuntu ekhuluma ngoJesu uthi ngibonile into eyenzekile. Ubulala umntana kaNkulunkulu. Abanye they go back bazalwane and search the scriptures. Bathola ukuthi Jesus was the Son of God. Abanye bashiya kanjani? Bajoyina ini? AbaFarisi. Baplosa manje ukuthi uJesu avinjwe. But uJesu wenza njani bazalwane ngosuku ngesonto ekseni? Wavuka bazalwane ngithi. Ufike ingelosi angithi. Ufike ingelosi yaRoliche kwafike uGabriel wathi ubaba uyakubiza. uJesu akavuka. Uma evuka uJesu ahamba uJesu ufike uMaria ethi uzomthinta uthi ungangithinti angakayi baba ngifuna ukubaba. Uma efika uJesu ekhaya ezulwini ebuza ukuthi uNkulunkulu umnika lamukelekile yini ubaba wavelwa yangu indodana yakhe. Neza bazalwane wavelwa yangu uNkulunkulu baba indodana yakhe for what he had done. uJesu uhamba nalamasikazi ekhaya ezulwini uthi uJesu uNkulunkulu baba wavelwa manga bazalwane. Uthi lena it was a sin ukubuka ubaba ehamba uJesu ngenxa into ayenzile ukudela ukuphila kwakhe ngenxa yethu. Wabuza ukuthi uNkulunkulu ijustice yakhe iserve ubaba wavuma. Ngoba ufuna ukuconfirm ukuthi akanakala yini njoba esuke evuka ethuneni ebuyele ekhaya ezweni. Uyabona ebuya
xoxa lo njabulo yabona nje sabe sebuya uNkulunkulu samnikeza ipower la 40 days la 50 days before la 40 days before ekhaya ezulwini wayesengena nomkubi noma ngathi uvaleke uJesu ezongena ngoba abafundi bavela wangena uDomini waqhama sevesi izandla ethi mina our king bazalwane yavuka yasithi imagine our king is stuck in human nature. Niyazwa bazalwane ustuck in human nature kunaphakade ubrother sami umvezelile ustuck kanjani uNkulunkulu kwi human nature kunaphakade ngeke aphinda abuyele ekubeni umuntu ekubeni kwiform yakayina nobaba ubaba kuphela usenale ya form but uJesu unayo. Niyazwa bazalwane waphinda wathumela umangcwele wakhe ukuthi awusigayide lona lonke iqiniso uthi angitshiye nodwa nginishiya nani nomduduza ngithi esho bafundi esho laba aphendukile bazalwane aphendukeni usuku olungcwele asiphendukeni bazalwane we enjoy isabatha ngenxa kaJesu ngoba kuyasho lencwadi futhi i-creation the time of uJesu eqede kwenza i-creation bahlala phansi they enjoy isabatha no-Adam no-Eva but alikho isabatha esebenza buhlungu njengesabatha la ufaka indodana kaNkulunkulu. Wonke umuntu wayezibuza ngoba even the Greeks bazalwane bebona uJerusalem sebephinde emuva wonke umuntu akekho ekhulumise umuntu bonke bephinde emuva ngenxa yokuthi yento abayenzile bathi uNkulunkulu forgives them bathi uNkulunkulu uyamxolela. The time uJesu evuka bazalwane egadiwe amadimoni amadimoni ahamba umreporter uSathane uJesu uvukile uSathane knew ukuthi sayixoshile ekhaya wayeselindele noma yini. Niyeza bazalwane wayeselindele noma yini ukuthi uNkulunkulu angayenza ngoba he understand uyena understand kakhulu salvation wayeselindele uNkulunkulu kufanele abe destroy but uNkulunkulu ngenxa yethu amyeke uSipho ukuthi nathi we had to choose ukuthi who are we choosing today sikhetha uJesu noma sikhetha uSipho. Akayikwazi indodana kaNkulunkulu bazalwane ukuhamba indlela engaka la uma ufunda umprofeti kwi-Desire of Ages uthi uNkulunkulu uSathane ufuna ukuhlukanisa imbesi nejustice nomthetho. Ngiyazi bazalwane ngenye understanding uzama ukuhlukanisa konke kanti uthi uNkulunkulu uhlangene ahlukane ijustice nemercy nomthetho kaNkulunkulu konke nothando konke kuhlangene bazalwane but uSathane ufuna ukuhlukanisa. Ingakho ethi uNkulunkulu akekho fair thina sidinga imithetho uhlukanisa ini ijustice kaNkulunkulu kahle kahle ufuna ukrekhisa ini ikingdom kaNkulunkulu. uNkulunkulu wayenayo indlela uSathane angadila ngayo naye but he chooses this one right I will raise uthi ngizoriska ye-eternal bazalwane but waweyini uNkulunkulu esame wena uJesu evuka ethuneni izulu lonke lahloko yethi amadimoni ngala agijima report ukuthi hayibo Jesu uvukile sesilahliwe inaphakade sizofutha now mase liyabuya iBhayibheli lithi woe unto you woe umhlaba ngokuba uSathane njani wehlele kini njani enolaka azi ukuthi njani isikhathi sakhe singabi sifishane bazalwane ufuna ukuthi njengoba umhlaba wonke ubhilonga kuyena mawuthi ukuthi iremnant ingaphi niyezwa bazalwane iremnant ingaphi almost umhlaba wonke ubhilonga kuyena but once bafika iLazarus uNkulunkulu uzosikhombisa bazalwane uzosikhombisa umhlobo kaNkulunkulu but asivumeni ukusetshenziswa uNkulunkulu manje niyezwa bazalwane ukuze makufika iLazarus sihambise imessage kubantu abaNkulunkulu abangalithola ngeqiniso. uNkulunkulu bazalwane wasiprepare yena
Yonke into bazalwane. Abazalwane, they go back and study the scriptures and see the fulfillment bazalwane. Njalo wishing brother Samuel njalo i-fulfillment isiyibona isiyenzekile. But uNkulunkulu khona kunjalo usastile usinikeza ini umusa bazalwane. Even now 1844 abazalwane ba-understand before i-prophecy seyifulfillekile, but still uNkulunkulu asinikeza umusa. Nathi bazalwane, if sidlula same thing, i-prophecy soyi-understanda isiyidlulile, but bazalwane okubaluleke kakhulu kubamba abantu. Ubamba uJesu bazalwane. Asimbambele uJesu nemithetho yakhe. Sikubambe konke ngoba ngiyazi bazalwane ukuthi emabandleni siyakubona uJesu akekho. Yeza bazalwane. Even enhlizweni uJesu akaveli. Abantu aba-understand uthando kaNkulunkulu. Abayazi uNkulunkulu into ayenzile. Even uLucifer edukisa ingelosi mofunda iDesire of Ages. Edukisa uAdam noEva. uNkulunkulu sefana abasendise. USathane wama wafika uNkulunkulu ukuthi angabasindisa. Ukuthi uJesu wena you knew the love of God. Uyayazi glory kaNkulunkulu. Uyayazi uthando kaNkulunkulu. Laba you have deceived them. So what uJesu will come in their behalf. Many times. Bazalwane. uJesu senzile ngakho. Usasinikeza just small task, preparation. Just prepare bazalwane. Ukubuya kwakasise ekhaya ezulwini. Yethi thina sidonsa ini. Inyama. Bazalwane. Ngoba sephinde emuva. Sibuye emakhaya. Uningi uSathane azokwenza ekuphileni kwethu. Uningi bazalwane. Uzozama ukuvimba ngayo yonke indlela ukuthi uthando lukaJesu singaliboni. Isemndenini, iseyihlobeni, yila sihleli khona bazalwane. uSathane uzokwenza sure ukuthi yonke into ekade niyifunda noma nifundiswa nge-righteousness by faith nothando lukaJesu uzolivimba. It's either uzohlukanisa imindeni bazalwane or uzohlukanisa izingane nabazali. But ufuna singabi in one unity njengobaba uJesu. Yes, mawufunda i-quotation ithi babenjani uNkulunkulu noBaba. They were one in heart, one in spirit, one in character. Niyeza but little short of being identical. Niyeza bazalwane. But babenjani? Babemunye. Ingakho uJesu ethi masehamba athi masethandaza athi uthandazela ukuthi nabo babemunye njenganaye noBaba. Bazalwane, whatever is going to come in the end is going to be. Asibukeni ngedwa bazalwane. If isixabana noma khona bethu noma nabayeni bethu asingamvumeli. Asibukeni ngedwa bazalwane sikhulume noNkulunkulu. Asilungisise one by one. Ngoba la siya khona sizobhekana nenkinga. uNkulunkulu ama-test adlulisa kona ufuna uNkulunkulu ukuthi makufika i-test enkulu sikwazi ukuphasa. Sikwazi ukuba in unity. Manje iyangithusa mina ukuthi uLot walahlekelwa unkosikazi wakhe nezingane. Ngenza bazalwane. Wasala yedwa. Ukuthi thina sikuphi-ke thina nemndeni yethu nabantwana. But uNkulunkulu indlela akhuluma ngayo uyasiprepare bazalwane, but wonke umuntu had to make a decision. Ngoba uSathane bazalwane yidimoni eliyingozi enhle. Bazalwane uyingozi uSathane. Ungena kancane kuphileni kwethu. Akenzi into engako but wenza into encane bazalwane ukuze angene asihlukanise njengomndeni. But uNkulunkulu asimmeleli njengoNicodemus benoJoseph. Bakwazi ukummela mase kufanele bafuna ini isidumbu sakhe. Bahamba ngoba abafundi basebesaba bengamjwayele futhi uPilato. Bahamba bafuna isidumbu sakhe. Baya kuPilato, uJoseph waya kuPilato. uPilato wafuna isidumbu sakhe, uPilato wanikeza isidumbu.
ngalesi sikhathi bengaka uJesu engakafi babenqena bebenqena usondela uJesu ngenxa yabapriest nabanye namasabelitheni phezulu laba baseyikhundleni. But uJesu eselenge esiphambanweni uNicodemus realize ukuthi this is God. Washiya phansi yonke into wadela wathi ngiyakubona ngiyofuna ini umzimba kaJesu. Engasena mahloni ngoNkulunkulu. Nathi bazalwane masiphuma siya ngaphandle asingabi nayo mahloni ngoJesu. Ngoba uJesu uyasithanda. He died for us. Ndiyazi ukuthi understand. But uNkulunkulu uzokhaya ngokuya ekureveal kuthina endizweni zethu. The more you sin, wila uzobona khona ukuthi uNkulunkulu uthanda ngawe. Ngoba asikho isono uNkulunkulu angasixoleli. Yenza bazalwane. Umekwazi uxolela abantu abamthuka esiphambanweni. Bekwazi uxolela even ususethu esesethuneni. Akekho uNkulunkulu noma ngathiwa wonke kangakanani, but asikho isono uNkulunkulu angasixoleli. Wayezele bona ukuzothwala izinto zethu. Ukuze makuthiwa siyalahlwa singababali kahle kuba. Ngoba injustice egate yama demands ifuna impilo demands your life mawufike ekhaya ezweni. But ngenxa kaJesu, uJesu in your behalf phambi kwababa. Uba umebuka uJesu and he smiles. But uJesu is trying to clean you ngegazi lakhe. Isona sokuthi usidivayo. Isona sokuthi uzoshisa wena. Ngenxa uNkulunkulu ufuna sibe njani? Sibe pure and perfect. Bazalwane noNkulunkulu amagcina. Ezinhamba. Nathi sisala ngoba kuzobuhlungu ukuhlukana. Kakhulu bazalwane kuzoba buhlungu ukuhlukana ngoba ayikho ikhene ebemnandi njenganale. Sabekezelelana sakhombisa uthando komuntu. uNkulunkulu mina ngisamangele. Ngoba ikhephe kanje kade umuntu ayilangazelele bazalwane. Ukuthi sonke show love one another. Ingabi khona into yokubamba. Kube khona ipresence kaNkulunkulu. Mina ngibonile ipresence kaNkulunkulu. Ngiphuma ngala ngale kuyokhama ngibuye ngiza ngala ngiyasho ngenhliziyo ngoba ngiza ngala khona ingelosi. But isithatha siyibona ngamehlo. But they are here bazalwane. Impressing our hearts. Asibe nothando kaJesu. So it's not no longer we were talking about Jesus. And His Lord. Yenza bazalwane. Ukhombisa ukuthi uNkulunkulu usithanda ngempela. And ithiwa once nakhuluma ngoJesu nasondela kaJesu ingelosi noma ngathiwa seziyongena ekhaya ezulwini. But bakwakhona ukukhuluma ngoJesu they go back. Yenza bazalwane to go and listen. But uNkulunkulu benathi wasihlenga. Wasibafika usuku namhlanje. As we depart bazalwane. Ngiyazi ukuthi ngizofika ngifika ama-characters ami ahlukile kunale kaJesu. But ukubekezelelana kuhle bazalwane. Sibe patient njengoJesu. We have to learn from Jesus to have peace bazalwane in our heart. Noma usathane angathuphosa impilo fana zasho yena ukuthi they are sinless now. Abasadukuseli engasuka uNkulunkulu bena ngiyosisa. Amen. Sihlabele namba. Oh, before we go to then see Carolina number 27. See this involves a civil. Siyabonga Jesu ngekhem. Osilivalele ngayo. Siyabonga nokwazi uthando lwakho Jesu. Ngoba uNkulunkulu uthando lwakho lesinelo sakho Jesu. Siyabonga. Namba uNkulunkulu abantwana bakho.
badelele konke Jesu. Beza ukuzolalela Jesu. UNkulunkulu sonke sizona. Siza kuma sithoba. Dala uNkulunkulu inhliziyo ezinhle kuthina. Ukuthi osokwenza from now siyokurepresenta Jesus. Ubuhlungu ubanda bathi uNkulunkulu wakubuhlungu kakhulu kuwena. Uhleli wedwa Jesu uvalelwe. Okhomba Jesu ukuthi akekho umuntu osekwahlukumeza njengani, owahlukumezeka njengani. Even abasemajele benkhala, but now Jesu wawushiya. Uhleli wedwa ubusuku bonke uNkulunkulu. Uqoqwa amakhaza ngenxa yethu. Bathe ekuseni uNkulunkulu wathatha washova ngapha abantu bahamba bathathile babonga uNkulunkulu base besuka lapho bahamba bayofudumala ey'ngubeni zabo. Bavuka ekuseni sebekumangalela futhi. But wabekezela uNkulunkulu waze kwaba sekugcineni. Walenga esiphambanweni Jesu waze wasolakala indawo yokubeka. Waqhamuka iy'nceku zakhe uNkulunkulu zazokusihlenga. Lokhu lufeze njalo uthando Jesu. Waliveza noma usulele uNkulunkulu ethuneni. Usubekiwe uNkulunkulu iy'nceku zakhe zibekiwe. Wasifela uNkulunkulu ukufa okungaphakade ukuze Jesu singalahli thina. Jesu siyabonga. uNkulunkulu Baba siyabonga usendile sana. Nongashintshi uNkulunkulu indlela wadala le ndlela Jesu yeplan of salvation ukuthi uNkulunkulu singalahli. uNkulunkulu sikhulekela abantwana bethu usibusise ngabo Jesu. Usathane uyabazingela njengebhubesi. Sizikhulekela nathi uNkulunkulu emndenini ehlukene Jesu njalo zomhlaba ukuhlukana kwethu esazi. Siyacela ukuthi thina sonke sinalo angakholwa lahlo. uNkulunkulu sowenza umsonga. uNkulunkulu kuyathusa kakhulu Jesu. Wathi uNkulunkulu siyesaba. Washo njalo kuDaniel uNkulunkulu umvakashele uNkulunkulu ukuthi uzokhipha uIsrael ekugqilazekeni for 70 years. Wawa ngobuso uNkulunkulu wahlala phansi wangavukela. Wathi wamthinta ehlombe wathi uNkulunkulu angisana. Namanje ke Jesu uthinta munye ngamunye uthi akangisana. Ngoba wena uNkulunkulu nathi njalo. Uthembisile uNkulunkulu uthi awushisona. Ushiya nomonde uNkulunkulu. Okuyisimilo sakho kuwena Jesu in a divine form. uNkulunkulu othandekayo ibakanye nathi ke. Siqine Jesu ezisizozwa amazwi isakasala ibakanye nathi Jesu. Ezisihlukane sipha amandla okuthatha isinqumo Jesu. No-apply konke okusebenza. Sikhuleka Jesu.